ngicela sizwe kaNkulunkulu bazalwane sivele chapter 7 incwadi kaMathewu. Sizofunda amavesi awu-4 bazalwane. 24, 25, 26, 27. Ngizofundela umama mfundisi, ubani umama mfundela ubrother lakhe. Ngizocela bamfundele bazalwane ukuze ungathathi isikhathi bazalwane esiningi kakhulu. Inkosi yonke inkosisi. Ubrother lakhe uma mfundisi ozofunda qala bazalwane. Uzosifundela uverse 24. Then ulakhi bese esifundela uzofundela uverse 24. Ulakhi bese esifundela uzofundela 26. Bazofunda ngokudelelana ngizowashobenta afundelani manje, afundelani manje, afundelani manje, afundelani manje. Ilona la uzofunda u2 awakhe nomunye afunde awu2 awakhe. Inkosi umsindosise bazalwane. Amen. Bengakafundi bazalwane. Namfa ukuthi lezi Bible lapha. Ngifundela chapter 5, ufundele verse 1 phela. Kume. Uzothi phela nje bazalwane egameni likaJesu. Ukuze kusheshe bazalwane nongathi ngizodinga izitulo ezi-2. Ayi mkazi ngelize nesitulo sakho njengasi. Uzosela okay, yaveluze nesitulo sakho ngizocela uhlale la. Ngisho nento bazalwane umuntu batheke ngisho namhlanje. Inkosi yesizwe. Ngizela la. Hlala nje ngiyathezeka mkazi. Mkazi omkhulu. Kuweshithini nawe namhlanje ngithi. Ngizocela esinye isitulo bazalwane. Noma ngiphe bazalwane makhala sodwa usibeke nje noma la. Bese sivele siyabonga bazalwane egameni likaJesu. Liyaphila izwi lakho. Liwuwe uNkulunkulu wethu engcwele. Ngiphambi kwebandla lakho uNkulunkulu engcwele. Ngizosholela into uNkulunkulu wethu engcwele ekhulume kimi. Wathi ngisho ebandleni lakho. uNkulunkulu namandla onke uyinkosi uNkulunkulu Baba. Vula indlebe zethu zikamoya nengqondo yethu nomphefumulo wethu nakho konke kwethu. Ulamukele izwi lakho. uNkulunkulu engcwele egameni likaJesu. Amen. Sifundele bazalwane siqalele nami mfundisi. Matthew 7 verse 24. Yeah. Ngakho-ke wonke vala amavi ami awede. Lesifundele isizulu mfisisa. No mafuthi kuleya futhi. Amen. Right now. Mafuthi. Ngakho-ke wonke umuntu lovala amavi ami awede ufanana nendoda lehlakaniphile leyakha indlu yayo etukwelidwala. Sifundela nayo brother lakhe. Verse 24. Ufundela nakho nawe. Verse 25. 26. Go. Ngizofunda 26 no 27. Verse 26. Kodwa yilowo owezwa lawo mazwi ami angawenzi uyakufaniswa nendoda eyisiwula eyakha indlu yayo phezu kwesihlabathi. Layithela imvula kwafika izikhukhula. Funda one verse. Siyabonga. Already sesivile bazalwane ukuthi la kukhulunywa ngamadoda awu2, kukhulunywa ngezindlu ezi2. uNkulunkulu ukhulume ngazo bazalwane ukuthi asiyibuke nabantwana bakaNkulunkulu. Inkosi yomsindosisi. Sisaqhubeka bazalwane indaba le bazalwane uJesu ayibaxoxela yona. Ebaxoxela yona bazalwane awusifundela mamfakude ivesi lelo. Ningavuli bazalwane sifundela nje mamfakude. Matthew chapter 5. La bazalwane kusegcineni la kwithumela lasentabeni. Kodwa iqala lapha chapter 5. Iqala chapter 5 yomthumela lasentabeni. Asizwe ke iqala kanjani? Verse 1. Kwathi ebona izixuku
wenyukela Number entabeni 1 uJesu ebona ixuku. Ama multitudes. Lithi zikaNkulunkulu wena obesenze njani bazalwane? wenyukela Wayesenyukela entabeni. Futhi wayephansi. Ebona isixuku ukuthi awunaso isixuku sesifikile. Sifuna ukusinikeza lokhana okuyizwe kaNkulunkulu. Wayesenyuka. Wenyukela abaphezulu entabeni. esehlezi phansi Okay, wayesenze njani bazalwane? Wasehlala phansi. abafundi bakhe beza kuye Abafundi bakhe beza kuye ngenxa yokuthi bebehlala beseduze naye. Kube isikhathi samanje bafundisha ama bodyguard. Ama bodyguard. uNkulunkulu ngaphela. Bafuna nini hlangahamba nequla akayihambe nje. Sesiza kuye abafundi bakhe beza kuye ngithi bazalwane. uNkulunkulu bazalwane uthemba uthini lokuthi wayekhuluma yonke into leyo wayengabile ngenyawo. Wayengaxhumi kwesesikhathi mina nje ngithole ngixhuma bazalwane. Ubiza ukula angibisa ngalo. Ngingakwazi ngisho kuma phambi kwabantu wangikhombisa yonke into ukuthi uzofika isikhathi uzoyithola wenza ukuthi. Kwesikhathi ngeke ngibone ngigijima lezi zinto ngise ngiyofika lapho bazalwane ngise ngibuyela ngithe ngihamba phakathi ngehla ungazi ukuthi mase ngicabanga sengiyenza yebo ngihamba phakathi ngehla ngifuna la. Nokunye ke engakafinyeleli kukho bazalwane. Ngamanye amazwi uJesu wayekhuluma ehleli phansi. Angiyabona ukuthi esikhathi esiphila kuso abathanda bazohlala phansi. Uyabona ukuthi uma sentabeni iqala chapter 5 iziyofika la ku chapter 7 la esifunda khona thina. Ngale ndaba exoxa uJesu ngawo onke amazwi ayesewakhulumile kubo ukuthi owezwana emazwi esengiwakhulumile ufana nale ndoda. Ongawezwa ufana nale ndoda le. Inkosi yomsindisize. Ngalokho bazalwane uNkulunkulu uyajabulela ukuthi sizokhonza uNkulunkulu. Kahle masine sontweni bazalwane sisuke size ku Sunday school. Inkosi yomsindisize. uNkulunkulu usuke sifisa ukuthi sihlale phansi sifunde. Kodwa kubuhlungu bazalwane uma abanye ngiyibona sihambe nemhlangano yebandla noma sikuzikhathi sesifundo bazalwane. Uthi within 20 minutes sebeyizela abazalwane ukuthi ngenxa yokuthi awuqhamuke Jesu ehleli phansi uthothi wena mhlambe ngenxa yokuthi ehleli phansi ulele kanje awusenza zonke izinto ezikhulumayo. Inkosi yomsindisize uNkulunkulu mayikhuleka ingqondo yethu. Yabona bazalwane asinjonga kaNkulunkulu ukuthi singabe naso isikhathi sokuhlala phansi sifunde. Uyijwayeze njalo uhlala phansi ungalali uhlale nje phansi ufunde ube sober nje. Noma kuthiwa sambile sisephasike nje basoyephasike nje ngesikhathi sesifunde uhlale phansi iseshi neseshi ufuna uhlale phansi. Akubuhlungu ndawo bazalwane impilo engiphilayo lo mina. Uhlale nje phansi uhlale lalela. Awuwathi yahlala nje usulele noma uyahlala ungena ku Facebook. Ngeke umuzi uJesu kanjalo bazalwane. Abezwa uJesu abahlala phansi. uNkulunkulu bazalwane ukhulume ngeze u2 bazalwane izindlu athande ukuthi ukhulume ngazo namhlanje. Eyokuqala uthe indoda eyakha edwaleni. Eyesibili yakhe bazalwane esihlabathini. Lamadoda awu2 bazalwane izwi kaNkulunkulu uNkulunkulu wanikezile ititle. Eyokuqala uthe indoda ehlakaniphile is a wise man. Angizange nami igama lami bazalwane ngisho ukuthi bayini igama lami. Angizange ngicela bazalwane uNkulunkulu ozelayo. Inkosi yomsindisize. Eyokuqala ititle yayo uthe uNkulunkulu ubani? Wise man. Eyesibili foolish man. Inkosi yomsindisize bazalwane. Wayisasho ukuthi usho ngani ukuthi le eyisula nehlakaniphile ihlakaniphile. Endike bazalwane incazelo okanye idefinition kaNkulunkulu is always accurate. Into esho uNkulunkulu bazalwane iyiyo. Into esho uNkulunkulu ayina question mark. Into esho uNkulunkulu bazalwane injalo nje. Inkosi yomsindisize. Uthi ke uNkulunkulu bazalwane le ndoda leyo yokuqala ihlakaniphile le ndoda leyo. Uthi lesibili tell mama is a foolish man, an idiot, a fool.
bathi abantu is an imbecile. Yakhe phansi esihlabathini le. Nawu kuzwana. Wendoda eyisiwula. Ngiyamangalisa ukuthi uNkulunkulu uyazi ukuthi umuntu onjani ohlakaniphile, umuntu onjani oyisiwula. Kusho nje wakuphila emhlabeni uNkulunkulu ubona two types of men. Wise men and the foolish men. Isizathu kuyashiya ukuthi wayisula yini emenza abe yisula. Into emenza abe yisula akawezwa amazwi kaNkulunkulu. Ohlakaniphile uyawezwa amazwi kaNkulunkulu. Uma wezwa amazwi kaNkulunkulu uthi uNkulunkulu lokho ukwakha edwaleni. Ukungawezwa ukwakha kuphi? Esihlabathini. Inkosi yomsimbusise bazalwane. Hawu bazalwane singabasedwaleni. Inkosi yomsimbusise singabasedwaleni bazalwane. Alibonga igama lika Jesu. Njengathi kwabuka kulamagama bazalwane uma lithizwe kaNkulunkulu okwazi ukuzwa lama sayings lawa uhlakaniphile likhuluma ngelogos izwi kaNkulunkulu. Ngengathi ukubheka bazalwane lo limi esibhalele ngalo iNew Testament okuyisiGreek. Ngabuka nedwana uPetra. Inkosi yomsimbusise bazalwane iseseni igama uJesu alisebenzisa uma ethi phezu kwalelidwana. Ngenza kuvela amavesi isikhathi esikhulu. Uma ethi phezu kwalelidwana. Phezu kwedwana. Ekhuluma noPeter siyakhumbula ngithi bazalwane. Ethi phezu kwalePetra. Ngathi kube idwana le, nani idwana? Into ehlakaniphile le. Awu this man is a fool. Lento ehlakaniphile. Ithama ifuna kwakho umuzi wayo yawakhele edwaneni. Kanti njengoba yakhe edwaneni uthi uNkulunkulu that's it. Angithi siyazi bazalwane umuzi wale ndoda le eyisula nalomuzi wale ndoda le ehlakaniphile uma sicabanga nje bazalwane uma beqala iproject yokwakho ubani osheshe waqeda awuphalisisi umuntu mama awu yini manje shaqeda lo uthi kululu mama ayikho yini. Hey, okuyashesha kuyo. Inkosi yomsimbusisi. Inkosi yomsimbusisi. Ayi bazalwane uthi umama ngenxa yesikhathi kuyashesha. Lo usheshe waqeda lo. Lo waphela ehlabathini. Ngenxa ukuthi kuthi kulula. Yonke into yakhe iyashesha. Inkosi yomsimbusisi bazalwane. Bazalwane uNkulunkulu sibizele ukuthi sibe ngabantu abazozonke indawo zokwakha. Singaba sibe ngabantu abazokwakha bazalwane edwaleni. Amavesi uzoyibheka nawe homework yakho ekhaya. Amavesi akhona nje ambalwa ngempela nje. Asivezelayo ukuthi uJesu uyena olidwana. Chapter 16 verse 18 uMathewu uyasitshela kanjalo naye bazalwane. Elinye 1 Corinthians 10 verse 4. Ngiyahlala ngihamba ngaleyo ndlela leyo. Uma ngihamba ngiyabona iyajika lephambili. Ijika lapha mina ngivele ngithi hayo akusizi yojika le. Uma ngicala ngithi bazalwane wayesethi mina ngisebenza ngama-shortcut. Wayesethi ivesi ngiyakhumbula namanje ngiyakhumbula angikhombisa lona likumahubo 82. Wathi ngizokukhombisa indlela ozohamba ngayo. Inkosi yomsimbusise bazalwane. Ngalokho bazalwane uNkulunkulu uthi njengabantwana bakhe bazalwane ungabi namona ngabantu 1 2 3 1 2 3 usethi indoda eyisula isitshela endlini yawo yashesha kakhulu. La usebhizi le foundation lo. 1 year usehlala endlini yena. Awunamandla ikami eyabose bantwana. Awunamandla kakhulu. Phela shoni la. Inkosi yomsimbusise bazalwane. Izobuza namanje awukakakhe. Hayi ndoda nami ngisebuya iprocess. Inkosi yomsimbusise. Aspend imali enkulu bazalwane into ehlakaniphile. Ispenda phansi emhlabathini. Ispenda kwi-foundation bazalwane. Inkosi yomsimbusise. Ngoba uthe uNkulunkulu bazalwane i-foundation yona nto ebalulekile ukudlula yonke. Inkosi yomsimbusise bazalwane. I-foundation bazalwane na indoda ehlakaniphile igcine yaphile indlu yayo. Noma ithatha isikhathi igcine yaphile. Inkosi yomsimbusise bazalwane. Uma seyilile zombili izindlu bazalwane. Into nalendlela lendoda eyisifuna.
siyakhuluma ngo-first Greek. Sekukhumbula abazalwane. Phela ngikumoya abazalwane kodwa imondo ikhona. Izinto engithanda ngoNkulunkulu abazalwane. Noma ekhuluma nawe, ithe khuluma nawe kwenze izinto nakuwe emzimbeni wakho. Kugijima ugesi, gijima yonke into. Kodwa ngokutholakala uhamba phansi emagqokini. Angisiyabona abazalwane ngiyisithi. Yebo izinto ezinkulunkulu abazalwane. Uthe waphakathi akithi ngitholakala sengihamba estadini. Nefresta. Saluthi bazalwane. Angiyazi ukuthi bazalwane. Angithi ngeke uthanda estadini, ungathanda estadini. uNkulunkulu engathi uhambe uthanda estadini manje. Sayini izinto bazalwane. Zinto zonke lezi zinto lezi. Bathi babedlula abantu bethi ngiyithanda kodwa le yami. Khamba zami first breaking ngizwe ngakhuluma ngawo babundaba ezithi sasilapha zona sayisengisho sasilapha kuzoyoba kwamini. Mazoyoba kwamini bazalwane umila kwamimande uyakhaza ukuthi bazalwane uphuma ngelo uhamba uzobona nje umuzi nje uno first break lo dura kumnandi khona bazalwane because something usisi uyasitekisa bazalwane uElgazi kakhulu kumnandi khona sakhile izinto bazalwane umedlula umuntu bazalwane ayibona lezi zinto lena uthe yangiyithanda le yo imlenyana ubuhle bayo kodwa akekho ngoba ifoundation yakho ifoundation ke uNkulunkulu bazalwane ifoundation ayakhela ukubukisa ifoundation bazalwane uqina akekho odlula yathi yabona le ngiyithanda yabona ngiyibona ifoundation yakhe ngoba ifoundation ingecasha izinto esakhayo izinto ezicashile izinto ezitinisayo ezona singandakazi ukuthi sakhelwe kuphi lokho sakhelwe kukho akusiyinto yokubukisa futhi akufense ngoba kwenzeka behind the scenes ifoundation into behind efikiwe kodwa konke ubuhle benzi salaphe kwayo selugishile lesikhathi bazalwane Maulana kukanjena awukhalifa umlelo uJesu ekhuluma ngoba uJesu ulanga ukuziphatha uthi niyakhumbula kwathiwani ngoba sendulo wathi uIsa meso kodwa ke mina ngithi kuwe athi babusisiwe abampofu emoyeni babusisiwe abanamlayo ngoba nabona ngile mhlawumbe wena ke maphelwana mayelele baphila khona mozela uthi makhaya ngabusundele wena because something kusise bazalwane ngamanye amazwi bazalwane uNkulunkulu akafuni ukuthi sibe ngabazalwane oh 1 2 uNkulunkulu bazalwane ufisa ukuthi singene sithi khaka kwiprocess yakhe singabi ngabazalwane aba microwaved abenziwa on a rush uNkulunkulu yakenjoy ukuthatha la siyalapha akususe la akubekela aphinda akususe kwesikhathi kube ngathi kusale nale kaduzela inkosi umsikusise bazalwane nisakhona bazalwane asigijime ngesikhathi funda iverse lakho elilandelayo no hamba ngimama uzofunda na ufunde sizoobserve ngama-comma today because they are very important. Funda iverse elandelayo yes 25 uzofunda 27 brother kwase kuna imvula imifula yagcwala ayi bazalwane number 1 kwasekwenzekani bazalwane kwenzekani brother lakho verse 27 layithela imvula ayinazulile njani imvula bazalwane layithela imvula glory to Jesus Neza imvula bazalwane layithela haleluya yabona amathembu kane angeke usho ayilayithela Neza verse 25 layithela imvula Neza imvula layithela imvula endodeni ehlakaniphile neza imvula bazalwane layithela endodeni eyifuna layithela imvula inakuyo yonke indawo
phela mina ngikhona. Umuzwa ndoda kaphile ngiyithola imvula. Umuzwa ndoda isula nami ngiyithola imvula. Okwenzeka la kuyenzeka ngala. Ngoba imvula ina everywhere. Kubeka. Nemimoya yahusha. Akuyabona sana ngizofunda la izinto kubula ikhulekile. La emvuleni. Kuthela imvula abazalwane. Rain descended. Rain stopping prayers and not answered. Ushakile uNkulunkulu wathi imikhuleko oyithandazayo mzalwane wami owakhethwa leni noma ungathandaza kanjani uthi uNkulunkulu ngicela imvula ingafiki kimi izofika. Hey Nkosi yami. Jesus. Imikhuleko ethi imvula ingafiki inhlaba ayiphendulwa. What is imvula? Is supposed to be an outward activity, an outward force. Imvula bazalwane uNkulunkulu ulindele ukuthi uma ifika kulo owakhethwa leni ikina ngokushaya kodwa ingangeni phakathi. Ngoba isikephe bazalwane uma sisemanzini ku right yonke kodwa wonke angena phakathi ingozi. Ngoba yazi uNkulunkulu zonke imvula ayifike empilweni yakho njengomzalwane ulindele ukuthi singangeni kuwe. Hallelujah. Abayifike ukuthi ziyafika kodwa bengangeni kuwe. Ayingena kubo. Yazi I'm stressed. Wena ngathi cabanga yabona ungathatha umuntu ongazi igaba leli stress kini ngathi cha into esho lo nami ngicela ungipha. Hey, I'm stressed. Yabona ngathi I'm stressed. Yo, hey, my fear is nawaza ukela magama lawo. Lawo magama lawo basedwaleni awakhuluma. Lawo magama awekho abantu abahlala edwaleni. Abakhiwe edwaleni. Ayithanda imvula. Kwenzekani emva kokhona? Imifula yagcwala. Ithi yagcwala imvula kwenzekani? Kwafika izikhukhula kwavunguza imimoya. No. Sembedlule comment. Funda futhi. Kwafika izikhukhula. Kwafika ibazalwane. Ikhukhula yonke into. Zifika sizokhukhula ikhukhula. Hey Nkosi yami. Masizokhukhula bazalwane. Ikhukhula bazalwane zikhukhula okukhukhulekayo. Sebezwile abadala. Ikhukhula zikhukhula kanjani? Nika nezwe encwadini kaPetru uma lethi bisopa be vigilant because your adversary uSatan is loitering. Ushama up and down. Lithi kaNkulunkulu encwadini kaPetru uyathi yenyunga ufuna angakwazi ukubagwinya. Ngamanye amazwi khona bangagwinyeki. Ngamanye amazwi khona kuyafika uSatan kubo. Athi bakugwinyeke ingoba bakhe sihlabathini. Athi afika kwabani angene thungelela. Jesus. Angeneki kulaba bakhethwa leni. Ngamanye amazwi abantu bayakhukhuleka abanye bakhukhuleki ngezikhukhule ezifanayo. Ngezikhukhule njani bazalwane? Ezifanayo. Siyazi bazalwane ukuthi akuthiwa kwafika ezinkulu la. Kwafika ikhukhula nje ezincane la. Ziyafana ikhukhula ezifanayo. Hallelujah. Okubeka. Nemimoya yahusha. Kwavunguza imimoya. Kwavunguza imimoya. Hayi umoya, imimoya. Inkosi yomsindisize bazalwane. Amanye amazwi bayivunguza imimoya. Hayi umoya, amanye amazwi khona umoya othi siyale. Uthi siyale, khamba omunye uthi hey, asiyile siyale. Uthi yale siyale. Uthi omunye siyale. Mayifika imimoya. Noma ungathandaza kanjani imimoya iyafika.
yiki kuthi msumele thela izwi kaNkulunkulu mawumoya umusi wenze njani yenze njani wena wayishiya indawo yakho yiphi indawo yakho ile izwi kaNkulunkulu igcwala Hallelujah. kunezinto ezifikayo ukhona sifuna ukususa endaweni uma isiki imimoya kulo ithi siyale uyale ade sayale jua siyale ayele uya everywhere uya ndenga isipeni yakhe nayo uyaphile uspende imali kodwa uyakhe esihlabathini iyakhuluma imimoya iyakhuluma bazalwane ithi hayi ufuna umsebenzi yanale ufikela kwakuka iyakhuluma imimoya nawe iyakhuluma imimoya nawe ukugula emzimbeni ithi siyale udusele twesiyale futhi kodwa kuno ithi mayifika ithi yashaya ati ngimile la ishaya ati ngimile la ngoba bazalwane thina njengoba sikhona asindawo haleluya seluphile njengoba sikhona asindawo bazalwane ukho Nkosi Jesu wabuza omunye ngangibukela iproblem wathi uma ngifikela kuzingela ngokubulawa uJesu ngamphika ngenxa phela bese ke ngothatha ayikho lona nonsense leyo Jesus ayikho into enjalo bazalwane uJesu kuyasiwa kuye angazi ukuthi ukhonza uNkulunkulu ukhonza uJesu ucabanga ukuthi uyongena ekupheni phakathi nabantu abafa wena usabe uhlekwa yini uhlekwa ukubuka thwe wena subonile moto ngalento leyo usiyanyaka usiyale abasetwaleni bafike bahlale etwaleni bathe etwaleni sifela khona la noma nathiwa ufika ungabi namali uhlale etwaleni awuhlali ngoba ufuna imali awuhlali ngoba ufuna umsebenzi uhlala ngoba indawo yokuhlala asonta tena manje sicela mama sesokulela yetama kuyiphephula lendlu amen yayishaya leyo awusuka madoda sayishaya kubeka kuthi kodwa ayizange kepha ayaziwe into yenzikayo ayibiswanga ukuthi yakhiwe with a very expensive material ayakhiwanga ngokuthi ifakwe amafastela abizayo athengwe e-United Kingdom ayakhiwanga ayibiswanga ukuthi ifunelwe ngama-tiles athengwe eChina kodwa imiso ukuthi yakhele edwaleni haleluya lithi kayiwanga kulela kuthiwa njani yawa kwaba kukhulu ukuwa kwayo kwena sizulu ngiyalithandayo ngifake exclamation mark isirobhili King James lithi kwaba kukhulu ukuwa kwayo exclamation mark amanye amazwi otheshula awulethi yayinkulu laphana hawu Nkosi yami hawu Nkosi lethi yayinhle kanje hawu Nkosi yami ngoba imvula ayikhethi ikhukhula ayikhethi brother Makhaya Jesus ayazi lokisho ikhukhula Jesus imimoya ayazi ukuthi ayiwazi ama-rural places ayiwazi ama-urban places haleluya ayazi ukuthi le ndlu le eka-prime minister ikhukhula zazi ukuthi le ndlu le emonarch ayihloniphi ikhukhula bazalwane imvula ayihloniphi nemimoya ayihloniphi uma izongena la ayinokhi imimoya ayinokhi mayiphephetha ayazi la ukuthi this is a royal home iyafika nala iyafika ithi yashaya
edwaleni. Edwaleni sihlala khona. Lime sihlala sinesididulu. Uma sihlali khona izinto ezenzekayo ngapha. Asihlali nje sokusibakaza. Yaze yani imvula. Yaze yani imvula. Siyayibona nina ukuthi awukha iyana ngaphandle hayi ngaphakathi. Seluphinda futhi iyana kuphi? Ayini kuphi? Manje ivumelelani ngizwathi ngeke. Ngoba thekisi kaNkulunkulu be anxious for nothing. Be careful for nothing. Lapho thicelo zenu mazenze njani? Masaziwe. Ohlale edwaleni bazalwane. Noma lingana kanjani lidume kanjani. Ngoba siyazi ukuthi ayikho imvula ena kuzokube phakade. Azikho ikhukhula ezina kuzokube phakade. Ayikho imimoya engusha kuzokube phakade. Izoshaya izidele. Mayisidalile. Mothanda umtimbili. Hey nile lemfula. Hey ini futhi uphuma ukho manzi. Hallelujah. Awukho manzi bakutshangasa. Usukomile keke. Lilile madolo nawo. Hey wow, lilile. Wow, lilile nala. Ozofanele ngibela amanzi. Oh hey inkonto wethu sizophuma kanzima kanjani? Kodwa wena kusendlini. Imvula ifika bazalwane ngomunye wabahlala endlini. I have no stress and I will never have stress in my life. Always I am joyful. Always I am happy. Intaneza nibe happy. Yizwe kaNkulunkulu. Ithe amjabula. La ngitshela futhi brother ngijabule kanjani. Ithe amjabule. Anangasho ukuthi imvula izivuna. Alisho ukuthi bakudlula imvula. Khala bakudlula imvula. Khala angosami mina ngiyisabela nje. Abasedwana besana. Ngoba ifika imvula ivinjwa idwana. Kunezinto bazaNkulunkulu afise ukuthi nibanga. Phakathi kwaleziko kwalamadoda awuthi behlampile nezulu. Number 1 ngoba bili bazwile izwi. Lo uzwile izwi nalo uzwile izwi. Number 2 wathi uNkulunkulu lo ulenzile izwi. Lo akalenzanga izwi. Number olandelayo wathi lo uhlaliphile lo uyisula. Lo wakhe sabathini lo wakhe edwaleni. Ekugcineni lendlule yawa. Lendlule ayiwanga. Baba kukhulu kuwa kwale. Inkosi yomthini usize bazalwane. Hallelujah. Wathi lo wakhe sabathini. Isabathi wathi it is man's wisdom. Mawakhe upon man's wisdom wakhe sabathini. But there is a higher wisdom, which is an insight into realities. I-wisdom uthe uNkulunkulu owakhe edwaleni wakhe phezu kwezwi kaNkulunkulu. Uthatha izwi kaNkulunkulu wathi uzohlala phezu kwakhe. Izwi kaNkulunkulu ke to man's wisdom alihlali khathi sense. Usahleli namanje. Hayi mhleli. Kathi ngizozala mhleli impela. Usahleli namanje. Mhleli impela. Isinqumo salona lo muntu bazana uNkulunkulu afisa ukuthi asithathe namhlanje. Akekho ongazi ukuthi yena wakhe. Yakhale alamnyama bazalwane. Cela sisukume bazalwane. Sibonge izwi kaNkulunkulu. Obethuzo sithandazela ukubakhoza. Noma mtshangasa ngeso sikhulekela bazalwane. Asibongele izwi kaNkulunkulu. Mawakhe edwaleni ngeke uzuzwe isongo nanini nanini. Ngeke uzuzwe isongo. Mawakhe edwaleni ujule kulo. Ekugcineni noma ngathiwa iprocess yonke ibithi awukha uyabhayisa usibaba. Uthi uNkulunkulu mawakhe edwaleni uhlakaniphile. Mawakhe edwaleni ulayithile. Mawakhe edwaleni uclever. Undwebile. Kodwa mawakhe esihlabathini sipayizana.
awusipayizane bazalwane uthi uNkulunkulu unqimi lo sithi unqimi baphoza la ekhaya unqimi ubona ukuthi yakho yonke into yakho usipayizane no usipayizane no isipayizane phela lesi isipayizane phela ile phela ngiyazi ukuthi isipayizane no isipayizane phela isiqoke kahle phela uqoke kahle lapho uthi uyabuka uma isipayizane phela ngenxa into one ukuthi izwi kaNkulunkulu liqhelisiwe I will use man's wisdom. I can. No, I know I can. And you still need to use that to tell one. Live a life. Money like it, live a life. Live a life. Masculine. As now in language, but I'm a cup. You want pen, is the yes, it's no matter. Couldn't get caught with a surprise. The one I'm going to offer a late time, a packet truck, but you have a choice. Hey, I want to put it on. I'm the one to be problem. I come on and they keep up. The problem. Nothing about this time now. No, there's something no matter squeeze one. I'm a pressure and it should look out. Is the Step is walking about becoming your chest.